Kristu. Haleluya. Sibonga elinye isonto lokuba sihlanganyele usuku lolu okufanele ukuba sonke silulangazelele, sonke sijahe ukuthi lufika nini lolu suku ukuze sihlanganyele ukumdumisa. Uthi uJehova ningalibali ukuhlanganyela njengomkhuba wabantu. Ngoba kuye bazalwane okubaluleke kakhulu entweni zonke sizenzayo ukumdumisa uJehova. Amen. Iyo into ebalulekile asidalela yona. Uthi masenze umuntu asifuze, asidumise, asikhonze. Amen. Uyabona ukuthi ipurpose yokumenza umuntu kuba afuze uNkulunkulu, adumise uNkulunkulu, akhonze uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Sizozama ukusummarize namhlanje esibuyele esihlokweni uDokotela uMadiba ake waxoxa ngaso. Asangaphelela, it was like an introduction. So sizobuyela kuso bazalwane ngoba yiso esiphila kuso lezi zinsuku. Yiso lesi sihloko okuprofethwe ngaso ekugcineni kwezinsuku zonke, ekupheleni kwezinsuku, the final salvation. What is final salvation? What does final salvation mean? Final salvation is those who look to the coming of Jesus Christ by faith. Those who will even persevere and endure persecution because of Christ. Those who are waiting eagerly, knowing that they will be persecuted, but they will be waiting patiently for their King to come, the Lord Jesus Christ. Final salvation signifies the ultimate restoration that believers will experience at the second coming of Christ. And then put this last statement. Final salvation signifies the ultimate restoration that believers will experience at the second coming of Christ. We are being prepared. We are being justified. We are being restored to be perfect when the Lord Jesus Christ comes. We are made ready, bazalwane, for the King that is coming. Lithi iBhayibheli singomakoti silungiselwa umyeni ozayo. Amen. Ngakho ke umyeni umakoti uma elungiselwa umshado uqala isikhathi sisekhona alungiswe. Amen bazalwane. Akalungiswa ngeFriday yomshado. Kungakho aze abe late umakoti, afike late nasenkonzweni yomshado. Okukhombisa ukuthi uqalwe Friday kokulungisa. Kanti umakoti fanele aqalwe even 3 months before alungiswa. Amen.
abhekwe ne-complexion ukuthi ngabe i-complexion ifanele umshado na. Anganomazalo bangezi. Amen. Yebo Khumza. Amen. Our key scripture Genesis 49 verse 18. Ake sibuke la Genesis. Mfanyeli ukambule abamnyilanga manje. Amen. Genesis 49 verse 18. Ivesi eyisisekelo sethu le esizohlala kuyo kakhulu. Awusifundele ngesizulu mfanele before sifunda nge-English. Genesis chapter 49 verse 18. Ihalele insindiso yakho Jehova. Akuphinde futhi. Ihalele insindiso yakho Jehova. Awusikhulekele ngokufishane nje manje bese uyafika. Ukhulekile Jehova umuhle wena. Uyababazeka ungcwele uphakeme. Baba selefile izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele uthe wena nakubuya. I trust in you for salvation, O Lord. Ya ilokuzali enjela awufunde ku amplified at least inama synonyms amaningana ahlukene. Lapha bazalwane uJakobe uMoses okhuluma lamazwi. Ubhala uMoses siyakhumbula ukuthi incwadi eyinhlanu ku-Old Testament zabhalwa nguMoses. So le incwadi yokuqala eyabhalwa uMoses incwadi kaGenesis. Uma uMoses ebhala uMoses la ubuka uJakobe ake ufunde. I wait for your salvation, O Lord. Amen. Moses is looking at Jacob. Noma is reflecting on Jacob. Because Moses uzala uJacob sekudala wafa. Now he's reflecting on the day uJacob wayebusisa abantwana bakhe ngokwamathalente nangokwamagama abo. Amagama abo lawo amagama lapho kwakuzoqhamuka the tribes of Israelites noma the houses of Israelites. So lezi zizwe noma these clans, ilanguage esikhuluma ngayo manje masikhuluma ngoZulu masimhlukanisa bese sibuka the clans of the Zulus. So umebusisa ke ingane zakhe uJakobe ubabusisa ngokuya kwamagama nanokuthi lamagama abo azokwakha izindlu noma izizwana zakwa-Israyeli ezili-12. Nawo lamagama abo anama-meaning, akusimagama nje, ama-meaning, meaning even the tribes of Israelites, their character, their behavior, their customs will be determined by these names. Amen. Asengasekho amadodana kodwa izizwe uzobuka kuzo ukuthi lesasizwe noma ubaba waso
wayenetalent elinje noma isibusiso sakhe sasihlezi phezu kwento enje. Nawu sizobuka izindlu ezimbili zabantwana bakaJakobe as he blesses his sons. uJakobe, he also sees the future end of his children, noma of his generations by generations. Ukuthi isiphetho sabo siyakuba isiphetho esinjani noma isiphetho esiyoveza ini ekugcineni. Sibuka uma eblessa uIsaka, uthi ma ebless uIsaka ngokwegama lika Isaka. The name Isaka means the interpreters of the scriptures. Okusho ukuthi kulendlu kaIsaka kulapho kuzovela abazokwazi ukinterpreta all the holy scriptures from the Old Testament to the New Testament. They will be able to interpret what is hidden in the scriptures. Amen bazalwane. Kungakho ke uJesu asethi ke nani ke bandla ngalezo zinsuku fuzani amadodana kaIsaka ngoba amadodana kaIsaka were able to interpret the scriptures for the times. Amen. Ngoba ikhathi nezikhathi bazalwane zigqile embhalweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ngakho ke the scriptures will be able to interpret isikhathi esikuso. Ngakho ke kulendlu yakwaIsaka kuyovela laba abakwaziyo ukinterpreta lezo zikhathi. Esibona isikhathi gijima kamaphela ngoba sifuna ukuthi siqede le ndaba. Now bese kuba uDan. Amen. Bese kuba uDan. Usethi uJakobe kuwe Dan endlini yakho kuyovela the generations that will have the spirit of serpent, because your name Dan means the one that has the spirit of serpent. Okusho ukuthi kuyisizukulwane sakho Dan kuyovela endlini kwaIsrayeli noma endlini kaJakobe kuyovela abanye abayoba antichrist, abanye abayomelana noJesu ngisho kwasekugcineni. Hallelujah. KwaIsrayeli kuyovela abanye abayohlanganyela nabanye abangama antichrist ngaleso sikhathi. Kuyovela those who will have the spirit of the dragon in your house then. And ngiyesaba ukuthi endlini yakho kwaIsrayeli esizweni esibusiseke kangaka kodwa kuyovela abanenhliziyo zikadragon abayomelana necebo likaNkulunkulu. Now uma ke bazalwane the Holy Scriptures zikhuluma ke nge-final salvation ukuthi yes insindiso eyaqala koPeter. Hallelujah. Yamenyezelwa koPeter, yamenyezelwa ngoPeter kwaze kwafika esikhathini esikuso. Iyisibonelo, iyisithombe sensindiso kuyiyona yona esiyokuyithola bese kuyoyithola igcineni. Amen. Akukabi yiyo lensindiso. Hayi mzweni bazalwane. Kungakho ke uPaul umekhuluma nebandla usethi ke bazalwane
ningayithathi insindiso yenu ukukhoshela abanye, ngoba nani le nsindiso aniyifumananga ngokwenza kwenu noma ngamandla enu, kodwa kungumusa nje ukuthi nifumane le nsindiso. So ngakho-ke nani bazalwane, work out your salvation until to the end of times, because you may miss the salvation. So ukuthi uyibambile ekugcineni you will miss it. So Moses uyabhala, ezebhala ubuka-ke le nsindiso eyokwambulwa ngensuku zokucina. Usethi uMoses, mina nendlu yakho siyibambile le nsindiso kuze kube sekugcineni. Awulifunde futhi la bese uyayifunda ngesizulu, yazi ngesizulu ayiveli kahle, kodwa bengifuna lapha ya funda. I wait for your salvation, O Lord. Okusho ukuthi awufunde ngesizulu. Ngihalele insindiso yakho Jehova. Yawethi ngihalela kwasho kodwa-ke sizolithatha lelo. I wait. Makathi I wait akazisho yena kuphela, kodwa uzisho yena nezizukulwane ezizemva kwakhe. Yakhumbula uJoshua wathi mina nendlu yami siyabumkhonza uJehova. Nakuthi uMoses lawo magama Psalm 27 verse 1. Hey. Masinde naye kaya Uyibona inkosi laphaya Ojabula The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the refuge and fortress of my life. Whom shall I dread? Amen. Afundi. uJehova ukukhanya kwami nensindiso yami. Ngifuna lelo khaya. Ngizakwesaba bani na? uJehova uyinqaba yokuphila kwami. Ngizakuba novalo ngubani na? Now when you version it, as long as I have my salvation, even to the end, I will fear nothing. Akakhulumela yena yethu Davida la kodwa ukhulumela nendlu yakhe. Amen bazalwane. Isizwe sakwa-Israyeli sakhiwe sakhiwe ngalama-clans, sakhiwe ngalezi zindlu ukuphelela kwazo. Ngakho-ke nanamhlanje lezi zindlu zisasekhona, sisesekhona isizukulwane sakaDavida, noma sebehambe bonke oDavida noSolomoni, kodwa isizukulwane sisesekhona. Amen. Sisesekhona isizukulwane bazalwane sakabani sakaDani. uNkulunkulu has kept these generations until to the end. God has made sure that He keeps these generations. Some of us, bazalwane, in the generations of our fathers, umubheka sekusele nje 1 or 2. Very soon that house will be wiped out. Yeah. Hallelujah. Amen. But uNkulunkulu waIsrael ithi ngenze so. Why uNkulunkulu ezinye izizwe ayigcinile njengoLibanon? OLibanon babe khona ngisho before oMoses bazalwa babe khona. Sisakhuluma ngoLibanon namhlanje. Amen.
Why God has kept these generations? Because ekugcineni bazalwane kukhona okufanele kufezeke ngalama generations. Amen. Why generation yamaGibhithe sesekhona? Thina abanye masizalwa kukhulunywa ngoGibhithe sasimkhombe ezulwini sicabanga ukuthi uGibhithe usezulwini. Kanti uGibhithe ukhona la eduzane makhelwane wethu khona la eAfrika. Simbhekelele uNkulunkulu usenzeni bazalwane usamgcinile uGibhithe. Ngoba ekugcineni uGibhithe kufanele kube khona okufezakala ngoGibhithe. Amen. Akhona abazalwane. Amen. Because those things were prophesied. Yeah. Hallelujah. By the prophets of God. So those things must be fulfilled according to the Holy Scriptures. Amen. Unto David, God, as long as I have my salvation, as long as my house still have your salvation, as long as the generations of my house that will come after me still hold in your salvation, I will fear nothing. Zechariah 13 verse 4 to 5. Zachariah omunye wabaprofeti owaprofeta ngensuku zokugcina, owaprofeta ngokubuya kwenkosi ensukwini zokugcina. Ingakazalwa nokuzalwa wayeseprofetile lo mprofeti ngenkosi ezobuya ngensuku zokugcina, lapha abantu bengakholwa ukuthi lento izokwenzeka, kodwa lo mprofeti waprofeti ukuthi iyofezakala leyo nto. Zechariah 13 4 to 5. Ake siqale ngesizulu bese sigcina lapha. Zechariah chapter 13 verse 4. Kuyakuthi ngalolo suku abaprofeti babe namahloni, kuba yilo nalo ngombono wakhe ekuprofetheni kwakhe, bangembathi ingubo yoboya ukuyokhohlisa. Kepha uyakuthi angisiyiprofethi, ngingumlimi womhlabathi, ngokuba umuntu wangithenga ebusheni bami. Ake ufunde lapha. And in that day, the false prophets will each be ashamed of his vision when he prophesies, and they will not wear a hairy robe of true prophets in order to deceive, but he will deny his identity and say, I am no prophet. I work the ground because a man sold me a slave in my youth. Ngifunde Old King James ekhuluma ithi on that day, with all the prophets on that day bazoba namahloni, angeke bafune prophet, futhi angeke bafune ukubizwa nanokuthi bangabaprofeti ngalolo suku. Amen. Now, leli gama kule Old King James ithi they will rather be called a husbandman. So that's a husbandman. Indoda yendoda. Atake ngiyocheka leli gama kahle. Kengizi ukuthi lithini leli gama, ngibuyele nakuSihebheru. So leli gama lithi husbandman lisho ukuthi secular preacher or a secular prophet. Kusho ukuthi ngalolo suku I will never even want to be called a prophet. I will never even called a husband man. Kusho ukuthi ngamanye amagama
uthi angeke ngibizwe uprophet. I will not even be called the husbandman. Angeke ngibizwe nanokuthi na igama elithi husbandman lisho ukuthi secular preacher or secular prophet. Ngalezo zinsuku uthi uZakhariya abaprofeti abayovuka ngalezo zinsuku uma sekufika lolu suku yebo bona bazovuka kodwa uma sekufika lolu suku bazoba namahloni ukubizwa ngokuthiwa bangabaprofeti because vele bebengasaba prophet. They were just husbandmen. Now ngamanye amagama they were just secular prophets. They were men pleasers than God pleasers. They were just secular prophets. Yabona njengoba namhlanje si crazy kangaka ngaba prophet. Hallelujah. Kodwa iBhayibheli uZakhariya uthi labo baprofeti labo they are just secular prophets. Uma kufika usuku sebazoba namahloni ukuma phambi kwenkosi bayibize ngokuthi bangabaprofeti bona. Ngoba vele abaprofeti bangaleso sikhathi abasibona abaprofeti, they are just secular prophets. Amen. That's why babona namhlanje bazalwane they are so pleasing men. Baprofete nezinto ezingekho. Hallelujah. Nakhumbula uIsaiah uthi uIsaiah once mayethi umprofeti uyobulawa uyogwazwa engilithanda ngesizulu lithi uyozagwazwa ubaba wakhe nomama wakhe bamgwaze yabamgwazela bambulalela amahloni ukuthi sizala umntwana nje umntwana onamanga kangako oqamba amanga ngoNkulunkulu osihlazisa abangizwa basala ngalezo zinsuku. Nawubazalwane sikulezi zinsuku manje iBhayibheli elikhulume ngazo. Amen. Umprofeti isihlahla sakini esingeke sikusebenzele ensindisweni. Uzibuza ukuthi isihlahla sasekhaya singena kanjani ensindisweni? Singena kanjani? Idustbin elime ngasegedini akathi kanti idustbin yakini ingena kanjani ensindisweni? Ihlangana kanjani nensindiso? Kakhulukazi insindiso yokugcina. Mina ngifuna ukubamba insindiso yokugcina. Wena ungitshela ngama-daily box wena ungitshela ngama-phone number, ungitshela ngama-cell number, izinto engeke zingisebenzele lezo. Mina ngifuna ukwazi ukuthi insindiso yami yokugcina imi kanjani. Tshela umprofeti yebo ungitshela ngama-cell number. Amen. Instead abazalwane bakhale bampheza kakhulu uKotipha man of God. Hallelujah. Abeqamba makulithi iBhayibheli lo muntu uyoba namahloni ukuyibiza ngokuthi umprofeti ngalolo suku. Amen. Ngoba uyokwazi ukuthi vele ngangomqambi manje. Uthi ngamane bangibize ngokuthiwa ngumlimi, I'm a farmer. A tiller of a ground, not a prophet. Sikhuluma ngensindiso yokugcina base. Athi umpostoli Paul bambisisa lokho manje nakho. Ngoba isikhathi sibi. Uze uthi days are evil. Bambisisa manje lokho ukutholile. Siphila kulezo insuku days are evil. Hallelujah. Madlanga commissioner can show you that days are evil. Ukuthi kanti abantu bebebulala nje bebulala. Hallelujah. Ngenxa yemali babulale kalula kangaka abantu bafe nje kalula kangaka. Ngenxa yemali. These days are evil. Shama Nigeria evil. Amen bazalwane. Siphila kule ikhathi manje. Ekudinga manje ukuthi Nkosi ngabulela insindiso yami ukuthi iyoba njani ekugcineni. Hebrews 2 verse 3.
ngathi uzosifundela Hebrews 1:14 sesisemaphethe. Masike singena ekhaya Uyibona inkosi laphaya sojabula Hallelujah. Hebrews 2:3. Sikhuluma ngensindiso, the last and the final salvation. Elithi iBhayibheli wonke umzalwane kumele manje alangazelele ukufinyelela to the last salvation. Abesethi uNkulunkulu, lalela uNkulunkulu uthi ngoba on that day not all of them bazongena ekuphumuleni kwabo. Not all of them will taste my wrath. Athi Jesu akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayobona umbuso wethu, abayoyibona lensindiso. Bonke bathi Nkosi Nkosi, kodwa akusibo bonke abathi Nkosi Nkosi abayoyibona lensindiso. Talking about the last and final salvation. Fanele ngabe umzalwane wonke athi baba ngisize. Lalela uthini uPaul encwadini eMahebheru, uthi abanye bethu bayohamba bangazange babone ubuhle nezithembiso zalensindiso. Bayohamba kodwa akusho ukuthi ukuhamba kwabo haleluya. Amen bazalwane. Akusho ukuthi ukuhamba kwabo abekho kule nsindiso. Uma behambe bebambile. Lithi labo uthi mayebuya uJesu babuye naye. Angibonke base paradise manje. Umebuya. Lithi bayobuya nenkosi. Bayobuya behlabelela igama elihle. Hebrews 2:3, Hebrews 1:14. So, what makes us think we can escape if we ignore this great salvation that was first announced by the Lord Jesus himself and then delivered to us by those who heard him speak? Ayifunde ke sisulu. Thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungaka? Awuyifunde ngapha esilungwini. Okay, uyifunde bese ayiphindise. Ngoba khona igama elilahlekayo. Thina siyakuphunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okungakanani? Okwakhulunywa kuqala ngeNkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo. Kodwa ngiyithanda ngani? Ayifunde. So, what makes us think we can escape? Ngamanye amagama uthi Paul, don't fool yourself. Amen. What make us think ukuthi sizophunyuka uma sidebesela lensindiso? Uma isho uthini la bazalwane? What make us think uma sihamba ngokuthanda kwethu kule nsindiso? Sihamba ngama feelings ethu, yabona namhlanje angifili kahle. Hallelujah. Then what makes you think ukuthi uzophunyuka? Amen. Amen. Ngoba namhlanje uhamba ngokuthi uzizwa kanjani. Amen. Amen. Uma ngabe ufuna ukuthi usenkonzweni yiza, mawungafuni, mawuzizwa hayi namhlanje ngizizwa kahle, ngifili kahle, and what makes you think ukuthi wena uzophunyuka? Amen. Amen. Ngoba uyolahlwa nabalahlwayo. Uma selelahlwa ungosindisiwe ulahlwe ngoba because uye wayidebesela lensindiso, wahamba ngokuthanda kwakho kule nsindiso, wakhohlwa ukuthi le onayo ibambile yesikhasha kahle kahle
uMoses uthi ngibambe ngokukholwa by faith. It's just faith ukuthi ngibambile lensindiso. Kahle kabi yiyo because the last one abazalwana amen kulapho siyofinyelela khona. And the Bible only the remnant might happen ukuthi baba ithola. Amen. Hebrews 1:14. Paul asibambisise bazalwane, asibambisise. Ungakhathi uma seza ukuthi insuku zokufa seyifikile because he is sure ukuthi ngiyibambile. Uthi ngiligijimile ibanga. Manje semlindo umkhaya because ngigijimile ibanga. Verse 14. Therefore, angels are only servant spirits sent to care for people who will inherit salvation. Hallelujah. Amplified. Yeah. Are not all the angels ministering spirits sent out by God to serve, accompany, protect those who will inherit salvation? Of course they are. Kukhona ingilosi ezingekho ezulwini ezisanctionwe emhlabeni asiyiboni thina because they are just spirit but they are there. Hallelujah. Yabona njengoba sinasinikela zikhona umsebenzi wazo zinikeza umsebenzi to protect laba abayohamba ngokuthembeka. As long uhlele ekuthembekeni leyo ngilosi umsebenzi wayo ukuthi protect bazalwane. Hallelujah. Is there to protect you. Amen. They are there, those angels, to protect those who will walk faithfully, holding in this salvation. Say, Lord, ngibambile lensindiso. Noma sekufika insuku ze-persecution but ngibambile lensindiso. Ngibambile lensindiso. Neningilosi zikhona. Zigade labo. Hayi bonke. Bona bonke basindisiwe kodwa hayi bonke. Kodwa zigade labo abahamba ngokuthembeka. Ukuthi wena uhamba uthembekile. Hallelujah. Therefore the angel is here to say this one we will protect. Two last scriptures necessary. 2 Corinthians 6 verse 2. No, when uzosifundela lapha ya Revelation 1:7 uhlaka sifundele la. Mamkabule uphinde leli 2 Corinthians ngesizulu. The year of God. The year of salvation. God is here. God is there. Was the German where God was unfolding things. Unfolding things. Efanele ibandla lihlala ngokuthuthumela manje. Ozibona iprofeti onazi ziyafezeka. Bese uhlala ngokuthuthumela ukuthi Nkosi. Akukho lula khona kodwa Nkosi. Lalela uthena uthi ngiyanazi mina ukuthi ngikele enyameni ebuthakathaka. Ngiyazi vele ukuthi your flesh is weak. Hallelujah. But uyo lo flesh weak as long as wena uhleli ngokuthembeka ukuthi Nkosi. Uhleli ngokuthembeka. Yebazalwane. Kanti thini iBhayibheli my elder Kuma uma lithi ngensuku zokugcina uNkulunkulu uzomnika uSathane ilungelo lokungena ezulwini. Uzongena ezulwini. Uzobheka amagroup abazalwane. uNkulunkulu ufuna wenza sure. Hallelujah. Asinike kuphela amagroup
usathane ngoba usathane yena uyabazi. Kungakho njalo lithi iBhayibheli namhlanje sagijima uyopayisa. Amen. Awukani uphetha uvela kithi uhleli ugadini usathane udini into eroko ngayenza. Hallelujah. He's wishing ukuthi enganaphazama. Uphazama. Aw! Gijima ngajubala. 1 minute sekasezulwini athi mbone. Dada mbone. It is okay. That you go together. Check. Okay. I think it's giving now. I'm like bad to go and let us come on. What was the one I'm not sure now? My bag is your bag. What was to ride my bag? We are playing out to bag. What am I wrong, something a kitchen. God into being nadi. Never was the Babu Lugera Jadu to another left. We are in church. Condemn. Baba come back. Got the condemn. I'm going to buy it. I'm going to kiss you to somebody condemn. I'm calling my baby condemn. Ukhohle ukuthi uyawe khabathe mqa. Uyabonaka. Bangena bese ubheke bese. Bheke bese adwenza. Ngabezide. Utagezide what they call it semloni. Gezide. Hallelujah, Baba, that's okay. This whole point. What time was that? Verses 2. For he says, at the acceptable time, the time of grace, I listened to you, and I helped you on the day of salvation. Behold, now is the acceptable time. Behold, now is the day of salvation. How is it? 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Ngokuba uthi ngesikhathi esihle ngikuzwile nangosuku lwensindiso ngakuhlangulisa bheka manje kuyisikhathi esihle kakhulu bheka manje kulusuku lwensindiso. Revelation 1 verse 7. Behold,
He is coming with the clouds, and every eye will see him, even those who pierced him, and all the tribes, the nations of the earth will mourn over him, realizing their sins and guilt and anticipating the coming wrath. So it is to be. Amen. Any version it now look, anytime from now, he may appear. Because this is the time, this is the right time for salvation. This is the day of salvation. Phakathi uNkulunkulu bazalwane anganisiza sonke ey'ntweni zonke, ngoba lithe iBhayibheli ngalezo nsuku, even our salvation will be difficult, ngoba manje sesingena emlilweni, sesihamba emlilweni, sifana noShadrach no-Abednego, ngoba sekufanele kuthestwe manje the faith esikuyo. And now the test of those who will be living in those days, they will be even tougher than those ones abazalwane bokuqala abadlule kuzo. Ngoba uNkulunkulu now is testing and strengthening our faith. Wangathi uNkulunkulu angasisiza sonke ukuthi siyongena sonke. Athi oqalayo athi angifuni kubhubhe namunye, angifuni kubhubhe namunye, ngoba abazalwane isihogo asenzelwa ngumuntu. Usho njalo uJesu, uthi uJesu isihogo asenzelwa ngumuntu, kodwa uNkulunkulu makenza isihogo wasenzela uSathane ney'ngilosi zakhe. Bese athi-ke kodwa bakhona labo abafuna ukuyongena noSathane, abalekelela uSathane, abafuna ukukhapha uSathane ayongena naye esihogweni. Hosanna to the